Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhuluma bathila sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, umculo semncane ofikile endimeni zomculo uShenge owasehlala Nkosi kwingozi laphana kuyenzeka namhlanje ekuseni ngabo 4 laphana ke ngane zakwethu. Ubikile ukuthi ke wehlele ingozi esemgwaqeni, kodwa ke akalimalanga kakhulu, uthe ukuthinteka lapho nalapha ke akukubi ke wey'ngane zakwethu. Ipost afika wayibhala ku Facebook ebekade ke namhlanje ekuseni around abo 4 AM ngilimale ngase escort ku N3 kuliqiniso, kodwa ngoNkulunkulu ngibe nemhuzuko laphaya nalaphayana. Ngedlulisa ukubonga okukhulu to escort hospital staff kusuka kuma security, ama nurses, ama doctors nakumphathi imbala ngokunginakekela. And yes, it is true, ngilimele engozini wey'ngane zakwethu. Kuzokhumbula ukuthi ke kunanemibiko esiyitholile ukuthi ke engathi insizwa umenzi naye lapha ke yahlela ingozi ngasuku lwangeSabatha okanye ngeSonto ekuseni lapha ibuya ke emcimbini phakathi useMpumalanga lapha ke ngosuku langomgqibelo. Naye ke bekuthi limele, kodwa sikakuthola ukuthi ke yona sinjani isimo akuso njengamanje ingane zakwethu. Kodwa ke izindaba ezibuhlungu kanjalo ngaza kwethu ezithinta amaciko akwethu lapha ke athe ukubandakanyeka engozini iyomgwaqo engane zakwethu. Engathi insizwa zingalulama ngokukhulu ukuphazima kweso, zibuye endimeni zomculo zosijabulisa singabalandeli nabathandi bomculo okamaskandi. Ngane kwethu ke sengiphuma nje nabo kuyona indaba enginibekela namhlanje nakwezisenkezweni. Ungakhohlwa ukungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Nisiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.